The reason I hate and detest over-the-counter medication is because of one hidden side effect, which is the preservatives. Many of us take chronic medication, nothing wrong with that. But are we aware that when you take too many pills, the part that is called a residue, because your body does not need it, goes into your liver and lodge or stay there and becomes toxic to your system. Let's say you want to cleanse your system and there are no guavas in your vicinity. Do not panic. Go to a supermarket and buy avocados. Eat them and take the pip inside or the seed. Put it in water, pour water, depending on the size of the pip, and drink that mixture. You shall have passed the test. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo, obhalwe ngu-NA Mahaye no-ZE Sithole. Sizokwenza inkondlo osihloko sayo sithi Zingqwele Ze-Afrika. Sivule abakaki, Sankomota, sivale abakaki. Le nkondlo ibhalwe ngu-VS Khumalo. Ifundeka ngalolu hlobo ibinza lokuqala. Umhlaba uzolile, uhloniph izingqwele. Zidla ubhedu lwengoma oludonsela ezinzulwini zomphefumulo. Nenhliziyo edabukile ithinteke. Abakwandumalo babopha imithwalo, bashaye bashantshule. Ibinza lesibili. Ningamuki izingqwele ze-Afrika, khuphulani lolo ngqambothi. Umhlaba uzohloba ngengubo yothando, ukikizwe kuchwaze. Khuphulani leyo nhlokomo, ehlokoma namahlokohloko ehlobo, kuhlaluka ubuhle bomhlaba. Ibinza lesithathu. Ningaphezi badli bobhedu, ngizwa amaphimba avuma kamnandi, amagoda okuzibamba aqabuka. Ngahlokoma nezingqwele zobhedu, Umzwangedwa wangivala isamuku. Umphefumulo wami washwibashwiba, ngaphila ezweni elingenamngcele. Nazo sezikhophozela izingqwele, zasholo phansi kamnandi, zahlekisa umhlaba ungahleki. Kwavunguza umoya wothando, abakwanzondo bashaya bachitha. Umlilo wothando wadlondlobala, iphunga lothando lagcwala umhlaba. Iyaphela lapha inkondlo yethu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Isihloko sale nkondlo sithi Zingqwele Ze-Afrika. Sankomota. Imbongi ikhethe igama elithi Zingqwele ukuchaza abafana abahlula bonke abanye, ukuchaza ongqongqoshe noma omakhonya. Ungani imbongi ikhethe igama elithi Ze-Afrika? Yingoba i-Afrika yizwekazi lethu, linamazwe angama-54. Izwe laseLesotho lapho kubuya khona iSankomota lise-Afrika. Ngakho-ke imbongi ikhethe igama elithi Ze-Afrika ukugqamisa ukuthi iSankomota asaziwa kuphela ezweni lapho ibuya khona, kodwa saziwa kulo lonke lelizwekazi. Imbongi ikhethe igama elithi Sankomota ukuchaza iqembu lomculo elalivela eLesotho njengoba sesichazile phambilini. Lingani bamnani bafundi, asizukuzihlupha sichaze igama elithi Sankomota ngoba
alisona isiZulu, liyisisuthu. Ake sichaze, sicubungule, sihlaziye. Umugqa wokuqala ufundeka ngalolu hlobo: umhlaba uzolile. Igama elithi umhlaba lisho ingabadi, lisho izwe esiphila kulo. Igama elithi uzolile lichaza ukuba nomoya ophansi, lichaza ukuthoba. Lo mugqa ugqamisa ukuthi sengathithi imbongi iyisibukeli, iyisethameli, ihlezi phansi. Iqembu leli leSankomota lilaphayana enkundleni noma esiteji, liyacula. Wonke umuntu uzolile, wonke umuntu uzithobile, ufuna ukulalela, aphe indlebe ukudla kwayo. Umugqa wesibili: uhloniphe izingqwele. Igama elithi uhloniphe likhethelwe ukuchaza ukuphatha ngendlela yokuthobela umuntu, noma lichaza ukuthobela umthetho. Bese silichazile-ke igama elithi izingqwele ukuthi lichaza ongqongqoshe, omakhonya, lichaza abafana abehlula bonke abanye. Ake siwuchaze-ke umugqa. Okokuqala, siyabona yini ukuthi kunesu lokuphindaphinda emgqeni wokuqala egameni elithi uzolile, nasemgqeni wesibili egameni elithi uhloniphe. La magama achaza ukuthobela okuthile. Awu, okwangempela kanti bengiqinisile uma ngithi umugqa wokuqala ubonakala noma ugqamisa ukuthi sengathi imbongi iyisibukeli. Nangempela kunjalo, ngoba imbongi ithi umhlaba uzolile emgqeni wokuqala, ukuchaza ukuthi abantu bathule du, ngoba leli gama elithi umhlaba lapho liyibizo qoqa, lichaza iningi labantu. Ngakho-ke labantu njengoba bezolile bayahlonipha, bahlonipha izingqwele, bahlonipha abantu abababonayo ngaleso sikhathi. Ake sibone ukuthi umugqa wesithathu uzosho okuhlukile yini kulokho. Zidla ubhedu lwengoma. Awu, kanti vele babona izingqwele zicula enkundleni thizeni noma esiteji. Ngisho ngani ukuthi ziyacula? Ngisho ngoba imbongi ikhethe igama elithi lwengoma kulo mugqa. Ake siboneke, imbongi iphinde yasebenzisa ukuphindaphinda ngoba emgqeni wesibili kunegama elithi izingqwele, kanti emgqeni wesithathu kunesimo sokukhuluma esithi zidla ubhedu. Kuchaza ukuthini ukudla ubhedu? Kuchaza ukuba yingqwele. Ake siboneke, kungani lezi zinsizwa noma laba bafana bazingqwele? Kungani laba bafana kuthiwa bayahlonishwa lapho becula noma bedla ubhedu lwengoma? Impendulo siyoyithola emgqeni wesine, ngoba ufundeka ngalolu hlobo oludonsela ezinzulwini zomphefumulo. Awu, kanti ukuba zingqwele kwabo, ukudla ubhedu kwalezo zinsizwa kukuthinta ngaphakathi emoyeni, kukuthinta ngaphakathi enhliziyweni. Phela kusho lo mugqa uthi ubhedu luzokudonsela ezinzulwini zomphefumulo, ngaphakathi le kude le emphefumulweni womuntu, la singeke sathinta khona. Umugqa wesihlanu: nenhliziyo edabukile ithinteke. Uyazibona yini izizathu ezenza ukuba
iSankomota sakhiwe ngabafana abazingqwele. Imbongi inikeze amaphuzu amabili. Okokuqala, izingoma zabo zidonsela ezinzulwini zomphefumulo. Okwesibili, izingoma zabo zithinta inhliziyo ephukileyo, engaphathekile kahle. Leyo nhliziyo iyalapheka ngoba imbongi ithi kulo mugqa wesihlanu, nenhliziyo edabukile iyathinteka. Umugqa wesithupha, abakwandomalo babopha imithwalo. Ukwenze njani ukubopha umthwalo? Ukwemuka, ukuhamba uyoshona. Obani abakwandomalo? Phela la kusakhulunywa ngale nhliziyo ethintekile, leyo nhliziyo edabukile, leyo nhliziyo engajabulile. Kusho ukuthi nala imbongi isasebenzise isu lokuphindaphinda, yaphindaphinda okutholakala emgqeni ongenhla okuthi nenhliziyo edabukile, kanye nokutholakala emgqeni wesithupha okuthi abakwandomalo. Kokubili lokhu chaza into eyodwa. Umugqa wesikhombisa, bashaye bashantshule. Ukushaya ushantshule kuyisimo sokukhuluma, kuchaza ukuhamba uyoshona, kuchaza ukwemuka. Oh, kanti nalapha futhi imbongi isasebenzise ukuphindaphinda. Yikuphi-ke manje okuphindaphindiwe? Isimo sokukhuluma esithi ukubopha umthwalo, nesimo sokukhuluma esithi ukushaya ushantshule. Ke sifinqe sigoqe umqondo osobala webinza lokuqala. Imbongi ikhuluma ngezinsizwa zasezweni laseLesotho ezidumile kulo lonke izwekazi lethu ezibizwa ngokuthiwa iSankomota. Imbongi ibiza lezi zinsizwa ngokuthi yizingqwele. Ithi imbongi uma lezi zinsizwa zicula, wonke umuntu ozizwayo okuleyo ndawo uyathula, azithobe, alalele, ngoba umculo walezi zinsizwa wenza izinsizwa zibonakale zingomakhonya emculweni, zingongqongqoshe bokudla kwendlebe. Imbongi ibeka izizathu kumbe amaphuzu lawo afakazela ukuthi lezi zinsizwa ziyawudla umhlanganiso. Yilawa alandelayo: kuthinteka ezinzulwini zomphefumulo, kuthinteka enhliziyweni edabukile, ukwemuka kokudumala, kokujabha, kuhambe kukushiye, usale uzizwa ujabulile enhliziyweni yakho. Kuyacaca ukuthi izingoma zeSankomota zingumthobanhliziyo. Ibinza lesibili, umugqa wesishiyagalombili, ningamuki zingqwele Ze-Afrika. Imbongi ikhethe igama elithi ningamuki ukuchaza ukuhamba ungabuyi. Ake nje ngibuza umbuzo ongayidingi impendulo. Ubani ofuna ukwahlukana nomuntu amkhonzile? Kuyacaca ukuthi imbongi ilikhonzile leli qembu lomculo iSankomota. Igama elithi Zingqwele siyalazi, lisho abafana bahlula bonke abanye. Igama elithi Afrika siyazi ukuthi likhuluma ngezwekazi lakithi. Umugqa wesishiyagalolunye, khuphulani lolo ngqambothi. Igama elithi khuphulani lichaza ukwenyusa, lichaza ukuthuthukisa.
Lokhu noma leli gama likhethelwe ukugqamisa ukuthi imbongi bafisela okuhle. Imbongi ifuna bathuthuke, badlondlobale. Imbongi yakhetha igama elithi unqambothi. Unqambothi ilokho okunambitheka kamnandi, sisho ukudla okuzoyizayo phela. Unqambothi yiphunga elimnandi, sisho amakha anuka kamnandi phela. Sesiyabona ukuthi la imbongi ikhethele ligama elithi unqambothi ukugqamisa isifenqo esibizwa ngokuthiwa isingathekiso. Ibiza umculo noma izingoma zeSankomota ngonqambothi. Umugqa weshumi. Umhlaba uzohloba ngengubo yothando. Igama elithi umhlaba lisho iningi labantu. Leli ibizoqoqa njengoba sishilo ekuqaleni. Igama elithi uzohloba likhethelwe ukuchaza ukuvunula. Igama elithi ngengubo lakhethelwa ukuchaza impahla umuntu angayigqoka. Igama elithi yothando likhethwe ngoba uthando ulangazelo oluvuthayo enhliziyweni yomuntu. Sesiyabona imbongi ithi ngalo mugqa umculo weSankomota unomthelela omuhle, uletha ukuthula, uxolo, uthando. Umugqa we-11 kukikizwe, kuchwaze. Imbongi ikhethe igama elithi kukikizwe ukuchaza umsindo omkhulu owenziwa abesifazane uma kujatshulwe. Imbongi yakhetha igama elithi kuchwaze ukuchaza ukuvimbanisa ngomsindo. Sesiyabona kulo mugqa imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda emagameni amabili ewasebenzisile. Igama elithi ukukikiza naleli elithi ukuchwaza. Omabili asho into eyodwa. Chaza ukubanga umsindo. Kulokhu-ke umsindo ubangwa ukuthi abantu bajabule, bajajuliswa umculo weSankomota. Umugqa we-12. Khuphulani leyo nhlokomo. Imbongi ikhethe igama elithi khuphulani ukuchaza ukuthuthukisa, ukwenyusa, ukudlondlobalisa. Imbongi yakhetha igama elithi inhlokomo elichaza umsindo wokwenanela. Sesiyabona nalapha ukuthi imbongi isebenzise isu lokuphindaphinda. Igama elithi inhlokomo negama elithi kukikizwe naleli elithi kuchwaze anencazelo efanayo amayelana nokubangwa komsindo ngoba kujatshulwe. Umugqa we-13 ehlokoma namahlokohloko ehlobo. Kulo mugqa sithola ifanamsindo egameni elithi ehlokoma, enguhlo, egameni lesibili elithi namahlokohloko. Lapho-ke uhlo uphindeke kabili negama elithi ehlobo. Egama elithi ehlobo uhlo lona uyifanamsindo. Leli fanamsindo ligqamisa umsindo omkhulu, ligqamisa ukukikiza, ukuchwaza kanye nenhlokomo. Emgqeni we-12 nowe-13 sibona ukuxhumana okujekile egameni elithi inhlokomo naleli elithi ehlokoma ukugqamisa injabulo yabantu ngokuba balalele leli qembu lomculo iSankomota.
umugqa we-14 kuhlaluka ubuhle bomhlaba. Imbongi ikhethele lagama elithi kuhlaluke ukuchaza ukuthi kukhona okuvela obala, kukhona okucacayo, okuyini, okuwubuhle bomhlaba. Yini engenza nje ukuthi umhlaba ube muhle? Ukuthula. Vele imbongi ibisishilo laphayana emgqeni we-10 ukuthi umhlaba uyevatha, uvathe ingubo yothando ngenxa yalomculo. Ngakho-ke lobuhle obushiwo umugqa ka-14 ngicabanga ukuthi yilobo osebushiwo emgqeni we-10. Ake sichaze sigoqe umqondo osobala waleli binza. Sizowufinqa kanjena. Imbongi izwakalisa umuzwa wokuncenga. Incenga leli qembu leSankomota ukuba lingahambi, ukuba kungenzeki nje ukuthi liyekele ukucula umculo walo. Kunokuba lihambe, kunganjani ukuba likhuphule amasokisi, liwuthuthukise lomculo, lithuthukise izinga, ngoba uma lenze njalo emhlabeni kuba nothando nokuthula. Abantu bayajabula, babungaze, bakikize, kuchwaze kube njeyana. Imbongi ibiza umculo weSankomota ngongqambothi, ngephunga elimnandi, ngokudla okunambithekayo. Uchaza ukuthi imbongi iyangathekisa, inikeza umculo weSankomota izimpawu ezifana nephunga elimnandi kanye nokudla okuzoyizayo. Imbongi iyaligqugquzela leli qembu ukusebenzisa isifenqo sokufanisa, ngoba lifaniswa nenyoni ebanga umsindo okulihlokohloko. Kwazise ukuhlokoma kwamahlokohloko kanye nenhlokomo elethwa yileli qembu yinto eyodwa. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa. Ibenza lesithathu nelesine solenza ngokuzayo.